Sanibona, welcome back to enye video. Ngiyabonga ukuthi ungene. Thank you very much you guys for coming. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe nokulike, ukushare video as well as ubuka nama ads. Kulodaba lona lukaVuyokazi Nkosi yami, uVuyokazi Ncweni simazi kakhulu mama wengane zikaMpumelelo Mseleku. Sisizo lo nje mbona kukhulunywa ngayo you guys kuthiwa ke nansi relationship uVuyokazi new relationship. Abantu bethi wow, she was seen kissing this man in public into kanjalo guys. Ngathi ngiyambheka leyo bhuti ngazibuza ngathi I know that face, not really like in person, sengisho nje when it comes to social media. I know this face ngathi ngiyenza ama video ngale face somehow noma kukudala but ngiyakhumbula ukuthi le face le ngathi ngiyayibona you guys. Sadloko ngidinga negama likabhuti ngabona ukuthi hayi kusho sengikhohliwe man, sengikhohliwe kodwa yena nje bengimfanisa. Later on mase ngibukile oyolo sebepostile lapha ngiyabona ukuthi ngulo yabhuti oyebangwa ngoSayeni Bhuti nale ntombazane encane lalingane esikole kwakuthiwa bani lamntana Lizozi igama lakhe you guys. Ingane yesikole ukuthi uZonzo uSayeni Bhuti utrape ingane wathi ufuna nendoda. You know what I mean? Sekhona kufika ngulo yabhuti kwakuthiwa nguZonzo. So kuthiwa ke nguyena ke onoVuyokazi Ncweni mhlambe grabba ivideo yakhona engiyiphostele lana abantu bazwakalisa ukuphoxeka kakhulu ukuthi uVuyokazi usuka kuMpumelelo nje abembiza ngeplayer vele wayengamfanele ingane encane lethanda abafazi efuna ukuzenza uyise ngesithembu ini khumbula uVuyokazi noTirelo into kanjalo you guys. Kwakukuningi nje ngeMpumelelo Mseleku. I think khona enye ingane eyayinegama ecishe efana nelakhe lithi noMpumelelo. Kwakunje nje kuminyene when it comes to Mpumelelo Mseleku. Abantu bethi Vuyo, please love yourself, umshiye loyo mfana ngoba ayingeke. Until uVuyokazi washiya you guys, washiya nje na ngezathu zakhe. Sabona nje phuma lapha nakamseleku namanje kunoTirelo nobani nale ntombazane yakabiyelo amahle biyela. Okay, so manje uVuyo bekubonakala ngathi semove on you guys, ngathi impilo yakhe ihamba kahle. Siyabona kwakwaya nako Turkey mangifunda nje la. Angenza ama video kakhulu ngoVuyo you guys, but mangifunda ngathi wayojika ko Turkey wathi umzimba ukuthi nthini bukeka nje emuhle kodwa yena Nkosi yami ever since she moved on from Mpumelelo. Kwaba nje nale drama yalo yabhuti wayenezikole wayenezikweleti kakhulu angazi noma babedlala noma kokuhamba njalo ngalo yafana loya. Ngoba kuningi nje abantu bethi no leave this guy. Mina ngibona lapha nje babeshaye ngenye drama nje angazi man. You know what I mean? Was that even real? uVuyokazi nalo yabhuti wezimali zabantu baby mama nayo yonke into. Kwakuningi but after that nje kwangathi uVuyo ngathi na impilo yakhe ihamba smooth. Ugirl uyazinakekela nje unakekela abantwana bakhe futhi engathi nje baya cooperate noMpumelelo kahle. I think recently nakhona ngike ngabona ukuthi abe kwi-birthday yenye ingane uMpumelelo waya kwakunoVuyo nje noMpumelelo on that particular video engathi nje ba cooperate kahle. Ngathi akuhleke makunjalo bafethu. Manje la mangivuka namhlanje ngithola abantu bekhuluma ke ngalolu daba kaSkisi elokuthi uVuyo kune video kaVuyo nje ecabusana nomunye ubhuti nje in public. Abantu bethi Vuyokazi siqeda kujabulela kangaka ukuthi since wasuka kuMpumelelo impilo yakhe sengathi ihamba kahle. Like really uZonzo abantu bekhuluma ke ngokuxabana kaSayeni. Was it Pabalo that girl though? You alibuye igama lale yangane you guys. I think okungupabalo ingane esikole nje eyincane yaqoma lo mfana washo ukuthi mhlambe lo mfana wayena relationship thizeni noSayeni Bhuti. Ngoba khona ukutrapa na thizeni. Ngibone futhi noOwamenza ivideo. uOwamethi I am so disappointed in this girl. Ngoba owami ngamavenda bathi bayamazi lo Bhuti ukuthi uVuyo is she moving on with this guy noma mhlambe khona okunye singakwazi. Engathi owami nayo zokalisa ukuphoxeka ukuthi uZonzo ngubani ongamazi uZonzo ngubani onga. Mina ngeke ngithi ngimazi kangakho when it comes to social media but ngikhumbula idrama kaSayeni Bhuti. Alithini igama Pabalo. Something like that. Pabalo or what something like that. Lizoze anyway mhlawumbe ngizohlangabezana nalo. You know what I mean? So there's just a whole lot abantu bezwakalisa ukuphoxeka ngoVuyo ukuthi Nkosi yami kube nje uyenzile lento wangayiposta ngoba manje abantu everyone is like Vuyo you moved on with this Zonzo guy from Mpumelelo to this. Only if you knew Vuyo kube bobuzile ebantwini ukuthi who is this guy kuthiwa akaplayani waziwa yonke intombi mabesho ngizothi allegedly ngoba you know uyole bakakhuluma ngayo guys wathi from DJ Mpumza to DJ Zonzo who is polygamous in nature and is ceased to have a Zulu girlfriend
Vuyo is against monogamous relationships at this point. DJ after DJ. Yolokazi okusha ke bagayi bathi I want Zonzo to myself is no longer Mpumelelo who I want. Angazi man, there's just a whole lot abantu abakushile because when it comes to ke uvuyo kule ngale video yakhe nalo bhuti bathi hayi girl bekumele move on kahle, not from player to player. Bathi lo Zonzo uwese kunoMpumelelo mabesho babhizi bazokalisa ukuphoxeka ngokuthi uvuyokazi aphoste lo bhuti. Manje mina ngazi bafethu ka Facebook ngiyabona manje even naka X abantu baloku bempostile uvuyokazi bethi guys, can you believe this girl left Mpumelelo only to go and date uZonzo? So angazi bafethu mina ukuthi lo bhuti ungathi they are talking about he is married, but he is married mabesho la angazi bafethu ukuthi bathi ngathi unomfazi wese uthanda ke is DJ Zonzo wavuyo comes for all the naysayers and calls them jealous people, says he deeply loves his Vuyo. Umncome nomzimba wakhe this morning uthi mhle ukufa umzimba ka V. Khona ama post nje lapha na jealous is a disease, I'm a lover boy and I love her. That was uZonzo epostile lapha nethi abantu banomona ukuthi ngoba nakho unovuyo body is what body T bathi nguthando Zonzo angazi kazi kuthiwa nguye uZonzo ke kulama post ethi abantu bamdlela umona ngoba nakho ke ethandana novuyo. I do not know man, I do not know, but he's a player. I've listened to a lot of people ndingane nhloni why manje ethetha nje ngebody and jealous didn't die for sorry let me see kuningi nje abantu bakubhala some of the comments I can't even read. Omunye uthi he said umzimba itiye ke sana bakhona abantu few moments later because but ama relationship wakhe sorry you guys awalast ngivimbene you guys ngiyafosta nokufosta but ama relationship wakhe awalast. So uvuyo she's gonna be disappointed when it comes to this guy. She wasn't supposed to move on with lo mfana oyiplayer. Angazi bakhuluma ngokuthi ngathi unomfazi, I do not know. Angimlandeli kakhulu but I remember ukutrenda kwakhe ngoSayini Bhuji naliyangane yesikole. I do remember you guys. Abantu abaningi bazokalisa nje ukuphoxeka ukuthi kanjani uvuyo ngempela thena sesivinqiweni with Zonzo partying in Johannesburg. If uvuyokazi akasafuni kwa advice ngokusana, does she know who Zonzo is? Western DJ Mpumelelo ke and chef combined. Yeah, that other guy that I'm talking about was a chef because when chef uyabhuti sengize ngakhohlwa kwagama lakhe Xolani Sabelo. That was the other guy. So anyways you guys akaziphilela impilo yakhe, mhlambe uyasithandela uZonzo wakhe, mhlambe uyasithandela ama player nakhona kulungile for me. I honestly do not mind because she is there for money. I do not know what money is good. Maybe he's rich angazi ukhona lol, she's just trying to secure the bag. Hayibo yeka nomunye you hayi ama comments onke lawo you guys and ama post ka Vuyo alokhu imfanelo zakhe yazinida girl ave nikhuluma abantu people are replying to each other lapha na kuma comments you guys. Upostiwe lana ngika Facebook abantu bamposte kakhulu bathi how uVuyo wa move from one player to another. Maybe she didn't know because ukhona umuntu othe Vuyo only if you asked ukuthi who is this guy, mfethu wangawela nje you know. So let me see ukhona lana thena guys sebefake isithombe sika Vuyo noXolani Sabelo, bafaka isithombe sika Vuyo noMpumelelo, bafaka isithombe sika Vuyo ke nayo lo Zonzo. This just a whole lot. Nami ngizothi miyekeni bafowethu ngoba impilo yakhe kuzomela iphile, whoever she dates ichoice yakhe. Ngicabanga ukuthi nasingena indawo kodwa ke abantu abaningi you guys they expressed ukungajabuli after she's trending with this particular guy. So ngeke kunzima bafowethu, mhlawumbe she didn't know or maybe she knew, she just enjoys those kind of people. Remember Mpumelelo was such a player and then Xolani Sabelo was wesike what is kolodo ke sasizizwa lapho. So now uZonzo ngeke uZonzo nje guys ngiyakhumbula sikhuluma ngayo ngodaba lakhe luka Sayini Bhuji and that is it Babalo something like that le ntombazana encane nje yesikole.
So manje abantu bathi hayi ichoice kaVuyo. Ichoice yakhe bafowethu. For me I will say let her be bafowethu. Akukho singakwenza. Umthandile nezithandela la athande khona, then that is her choice. Kodwa abantu bathi hayi lo bhuti. So he's married. This Zonzo guy is married. You hayi. Umfazi wakuthi nje bakuthiwa ke ngathi ujika yonke le ndawo. You hayi ngeke bafowethu, this just a whole lot. But anyways,